Signal pastor. Inamba uyisenza ngoba imember ye-channel noma ke umuntu okhona beshaya kwi-channel awu WhatsApp ufona kusongo 9 ya 5 ntambama kuphela Monday to Friday kuphela siyezo disetso mathila sawubona phasa ngicela ukubuza ngibupheke ngizibelethisa umntana phuma ke embethe ingubo yakhe ngase ngisusingamibelisa uphuphe ezali ingane ebelethe ingane ekade yembethe lokho kuthiwa ukuzalwa wembethe ingubo should be ingubo straight ingubo one ngokuqondile nje uma uphupha ubeletha kuwupha oluhluma ingane yembethe yabo ubelethe ingane yembethe ngoba lokho kusho ukuthi ngeze kuyakhonjiswa ukuthi ke ufumbethe isibusiso okanye uzothola ingane eyisibusiso esikhulu yabo true ngokwesintu uma uphupha ubeletha upha uluhlu uma ubelethe ingane eyembethe lokho kusho ukuthi ke kungenzeka ukhonjiswa ukukhulelwe njengamanje noma uzokhulelwa ubelethe ingane eyembethe imimoya noma ke ubunhlanhla kuzoncala kwembathi uthi imbethe impela yabo umushuthi la umunye umuntu kungenzeka ngoba vele njengoba ekhulelwe usekhonjiswa ukuthi lengane ayikhulelwe ingane eyembethe noma vele wena uzokhulelwa maduze kodwa ingane uzobe uyikhulelwe ingane eyembethe 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ubeletha kuwupha oluhle ukuthi uma ubelethe ingane eyembethe ngoba lungasho ukuthi ke kungenzeka uma kungukuthi usanda kubeletha ukhonjiswa lengane iyisiphiwo yabona futhi namandla ngoba izalo yembethe so kusho ukuthi ngenzeka uthotho umuntu usanda kubeletha unengane ahambe wayebelethe eclinic noma esibhedlela noma ayibethe la ibelethe khona ubengazi ukuthi lengane ingane eyisiphiwo ingane eyembethe yabona so lepo seliyafika ngemuva kokubeletha ukuzokukhomba lengane le ingane ezalwe yembethe lokho soze ukuthi phela uzowathi ke usukume uyilungisele izinto efanele ilungisele ngakhona yabona 2 or 4 kwenzeka uma uphupha ubeletha kuba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma lengane oyibelethayo kungathi yembethe ngoba lokho kusengathi ukuthi kungenzeka nje ukhonjiswa ukuthi kunesilwane esizenza ingane eyembethe kuze wena ungabi umuntu oqaphelayo nosilahlayo uzothi nayi ngizozala ingane noma ngimina isibilo sami siphathiswe ukuthi sibelethe ingane enje eyembelandi sekulano nje umoya omubi eshelila kuwena no kodwa nje okubalekile ukuthi uma ukuthi ngempela ukhulelwe noma uzokhulelwa maduze ushuleyo ngane le ingane eyembethe qhubekela ukuthi ingubo uyayifuna uyayibeka kahle siyabona ibese